Yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Welcome to another exciting episode of Angisakufuni on King Ginger TV. It's whereby I give people a platform to break up. If you are dating someone and you feel like you say make sure that you contact me, you talk to me so that I can help you break up with your partner. But today is the day. I'm urging you guys to do the right thing. We are close to 200,000 after a year. Ngithi subscribani sesiyasondela ku 200,000 subscribers bafethu after one full year. Ningafuni ukungifaka ku 200,000 ngifakeni ke manje. We almost there. Mzansi, you are the best. You are the coconuts of this world. You are the cream de la creams. Thank you so much for supporting Inkosi yaseKing Indlovu. Thank you so much for supporting Inkosi yomjolo, Inkosi yabahlukanisi, Inkosi yabaqhathanisi, Inkosi yababondi nomuntu owenza sure ukuthi abantu bayaqonda emjolweni. King Ginger, Cream de la Cream, lo mongathethi imanga. Let's do the right thing. Kazubani olahlwayo namhlanje. Who's gonna be going to Brie? Tawufamba moyeni. Take me straight to kwabahlukanayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathumtimanje umabuyo bampholuyo uhlasa. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey, what made you go to Why the people? Why the Hey yo guys, the greatest king under the sun. It's King Ginger. It's the one and only who rules the whole universe. You know what I'm saying. You know who I am. You know where I come from. I told you I'm the king from eKing Indlovu bafethu. I'm only dealing with relationships. I help people ukuthi baqondise indaba zayo. But bafethu, before I even dive further, ngithanda nje ukuthi kunina, yes, it's me. Allow your kids. I'm giving away free Toughest, free school shoes. I drive around the Jersey. Mangibona umntwana engigqoka isikhathule esingekho right ngimshaya ngeToughest. I've got pearls in my boots and I'm giving them away for free. I will be coming to Katlehong, Evaling, yes, wonke lamakasi surrounding KZN. I'm also gonna be coming your side. And guys, if ngithola more power, I will come all over. I'm giving away free Toughest. Ingane makuthi ngihlangana nayo, igqoka ibhathu eKhamsile, ngigaya ibhathu eGrandi, ibhathu eKhamsile bafethu, siyenza ukuthi ithi rest in peace. Let's get back to business. Thank you so much for your support. It's where enibona khona ukuthi bafowethu isupport yenu ilula isandla sifike kuphi with your viewership, with your subscription, with your comments, with your like. It makes uKing akwazi nanokuthi expande isandla. I'm giving away free Toughest. It's going crazy, it's going bananas. Welcome back to King Ginger TV. This is your #1 channel. Subscribe Mzala. Awuthi sizwe ukuthi my sister uthini? Sibone ukuthi khambani. I used to have breaks on these ones, but now I no longer do breaks. Awuthi ngisondeza my sister. Uyayibona yini izinto ziyashintsha. Welcome. I used to have breaks. No more breaks now. Have a seat. Thank you. Unjani? Ngiyaphila njani po? Ngiyaphila. Ubani igama sisi? USimphiwe. Simphiwe. Simphiwe usiphalelile. Uyakhala. Umjolo kwenzani? Hey, umjola uyangisa. Uyangisa strong. Awudlali nami. Ngibhalele kule show ukuthi ningisize ukuthi umuntu wami nje, okay, wangishela, ne? Yeah. 2 years back, wangishela. And then asathandana kahle waba right. But lapho besabonana kahle yabona. And then after lapho wathi nje esesilalile mina naye, wasuyangiyeka kanjalo. But azange angitshele lutho ukuthi mhlambe akasangifuni noma kanjani yabona. Wavele nje wathula nje. Mangimfonela kabamba amaphozwana. Mangimthetha akaphenduli. Sendela ngesikhathi
Futhi mina inyanga iyaphela ngiphendulile layo ma-calls, ma-missed calls or ama-text wami aze How? waphendule nje after inyanga. Wadla ikhekhe wabaleka? Hhayi wadlidla wabaleka mina angimazi. How? Lo mfana wekudelela yazi. Hhayi wangidelela, uyangidelela nje straight, hhayi indaba yokudlala futhi. So sisi wami, so nix after that communication yavele yaslow nani. Yebo. So what is it that you want to tell him today? Ayi engifuna ukumtshela khona namhlanje ukuthi mina angisamfuni. Yeah. Sengi-right ngayo cause ngiyabona ukuthi sho ukuthi udlala ngami kahle hle. Yeah, for sure. Yebo. Udlala ngami akanasikhathi sami kahle hle. Yeah. So kahle kahle ukuthi bekazele lento ayifunayo and then wahamba kahle kahle ngabe uyangitshela ngabe ungitshelile naye ukuthi akasangifuni bekezele lento wayezele nje finish. So he's a motherfucker. Hayi he's a motherfucker serious. Cause ufikile wafaka wabaleka. Udotwe nje sh. Was Dotwe it nice? stuff. Did you enjoy that? Yeah, ngasho kanjalo. Shouthi wayezoqeda-ke ngawe. Yazi you know what I have in my mind right now? I have this picture ukuthi wena shouthi lo mfana kudala ekuhalela. Kudala efuna ukudla mara wena you had that thing yokuthi umvalela ngaphandle nani. So wabona ukuthi ngcono ayithathe the longer way. Akushele, akusondeze, akuphaqaze and then emva kwalokho mase Bese uyadisappear uyabaleka nje. yeah. Ngoba kahle kahle ubalekile. Uzophendula sometimes nakhona yakusese awasafana ama-conversation wethu nakuqala. No kuzomela umtshela ikaki lo makafika la angakujwayeli lapha. Mara wena busumtholile omunye umuntu. Khona. Kodwa nje asikho kangako naye futhi. Yeah, khona umgangatho nakhona naye uyashaya nje. Okay. No asinyise lo. Oh, okay. Asinyise lo. Ufuna ukumtshela ukuthini mangimhlalisa la? Ngifuna umtshela ukuthi angisamthandi nje, angisamfuni sengi-right nje ngaye. Akaphume nje kimi. Welcome unama options awu2 for wena sisi wami. Ukuthi awuthi yakho le mawuqeda ukunyela la ukuthi awusayifuni. Sizoyigibeza itaxi lapha entabeni. Welcome uzoyinika i50 ngingisayisho imali. Welcome ephana ngemali kuleni so. Uzoyipha imali. Kodwa ikhona imali ezophuma ku welcome angazi malini. Agibele lapha. Naw ama taxi akhe vele lokho edlula lapha entabeni. Yeah, and then zivele ikhale ahambe. Hayi ngaba kuhle lokho ngajabula futhi nje bengifuna umtshela lento engifuna ukumtshela yona nje. Cause mangithi asibonani uyangiziba. Yeah. Yebo. Yeah, no. Fact. Or sinibuyisela ngebhasi lo mabili. Hayi cha ngifuna ukuhamba naye mina. Ufuna aphiwe imali. Yebo. Okay. Welcome. Mehlisi. Akele. Sisi bambela inkosi umbrella. So siswami inzima lento yakho. Hayi inzima kakhulu cause namanje noma ngenze ngizama ukukhuluma naye akakhuluma thule nje. Uthule. Yebo. Futhi mhlambe angazi mina yazi. Angimazi nje wayezele lento ayizele. Kahle hle. And wayifumana. Hayi and wayithola nami nje ukuthi ngaba yisidom. Sister uya lana. Yena lona. Ufanele. Wa. Sister. Wangaboni. Hlala ngapha. Yo bro. How's it man? I'm just good. I'm good brother. You go by the name of King, bro. Yeah, I go by the name of Katlego. Katlego, bro. Nice to meet you, bro. Pethu ngihleli nomuntu wakho lana and yo, uyasichazela about you, man, about the character that you are and the person that the things that you like and the way she loves you. What is it that you love about her? Hey, you know, I just love the most about her personality. To be kind, like you always kind on me and you always communicate whatever things are happening. Yeah. She just make sure we communicate and let me know. Yeah. And you love that. Yeah, I love that very much. Definitely, very much, yes. Brother. Yeah. So, bro, I want to know about you a bit. Like, tell me about you. What do you do, bro? Your profession. Like, are you a dancer? Yeah, I'm a musician. I'm a musician. Yes. What kind of music do you do? Hip hop. You do hip hop? Yes, I'm doing hip hop commercial. Commercial. Yes. So most of the time you stack in the studio. Yeah, I'm stuck in the studio. Yes. Yeah, man. Yes. So most of the time you don't get time to spend with your woman because you are cooking some albums, you're cooking some EPs, you're cooking some.
Loyo ubuthi wami ngihlezi ngisebenza, ngihlezi ngisebenza. Sebenza mfethu. Yeah. So isikhathi asibibikho kangakho. Sebenza all the time. Isikhathi like some night. Yeah. You know, days, you know, like we're not meeting each other that much. Yeah. Because of I'm doing music every time. Yeah. Yeah. That's the problem. Do you have a song for her? I did, yes. You did? Yeah, I did a song. Can I have a song? Come on, this is the biggest platform, bro. I can promote you right now. Okay. Yeah, man. Lapha esikhona sithando sami mina ngiyavuma kodwa thando lwethu suka kude lemano abasana pulelo bayiputsa lebo no sebakhulumile ikhanda labo liyadu. Ikhanda labo liyadu. Yo man, yo bro. Siswam. Ngisacela na ufake ichorus kule ngoma umtshele konke ukhipha sesifubeni ungaculi umtshele. Oh, ngimtshele konke. Umtshele. Oh, okay. Hayi. Namhlanje la kade ngilethela ukuthi ngitshele ukuthi hayi mina shema ngisayikhonda into yakho. Cause awutholakala efonini. Sithi nje okay, sisaqala ukuthandana bo right. Okay. And then after lapho sesilalile hayi nje waduka neso wangasatholakala ngangasazi ukuthi ushone phi ke mina. Phendula mase kuthanda wena nenyanga futhi yaphela ungaphendulile uphendule after inyanga. Mase kuthanda wena nje sowuzwa kahle ukuthi hayi so right ke manje. Usuyangiphendula usufuna ungiphendula. Yeah. Manje ngifuna ukutshela ukuthi nje mina cha sengiright ngawe. Usho ukuthini? Nyukucilela kamnandi kanje. Usho ukuthini like what are you trying trying to to say? nokucula kwakho vele obvious le kurapper kwakho ngathi kokugcina kukuhlanyisa nawe. You know what? Why I'm surprised? I thought that this was an interview. Yeah. But now you're just crushing me out right now. Like for real, you just make me fed up. What you saying right now? No, bro. Mangithi ngizama ukukhuluma nawe wena awukhona ukukhuluma nami. Awufuni kahle hle. Ukhuluma nami wena. Mangithi ngiyazama ngibasathengisa ngiyazama ukutshela. Into ezokutshela ngayo nje ile studio one way. La singabantu sawayenza amaphutha. So I'm gonna fix. We just fix and fight and stay together. Just know that. Yo mina ngiright shem. Ngiyaxolisa. For in Angazi ukuthi ngangimswanga why are you apologizing? Ngiright. Why are you apologizing? Angazi Why are you ukuthi apologizing? ngangimswanga Ngiyamthanda ngempela ngifuna ukumnyeka. So why you smashed and you Wena ran away? njalo. I didn't do that. I didn't do that. Ngiright ukuthi now you see. itori zakho Now you see bengifuna ukuzizwa last people. ngize ngikhuluma Why are you pointing at me? itori zakho bengifuna ukuzizwa ngenkathi ngikhuluma nawe. Sit down. Calm Wena down. ungafuni ukungizwa. Akithi wena ungafuni ukungizwa. Mina ngikhuluma nawe wena ungafuni ukungilalela. Ungafuni unginika isikhathi sami ukuthi ungizwe ukuthi ngithini. Awumuzwe sister. Njalo mangithi ngikhuluma nawe, hayi ngibhizi. Awumuzwe sister. Noma ngale sikhathi obuya ngasangazi ke mase after inyanga wena usho uba busy. Ngiyamhlonipha buthi wami, angifuni ukucama ngiyakuhlonipha. Awubunane isikhathi ebusuku nasekusenje uvuka wena sho ukuthi uhlala e-studio wena. Yeah, phela usuke kubo. Uhlala e-studio. Kuthi ngihlala studio, I'm just making like life between us. Manje I'm just awufoni making plans ngani? for us. Okay, awufoni ngani? So 30 minutes nje Emva wonke. ukuthi Sho usmash. uthona nje 30 minutes nyana. aswabami buthi wami amafoni e-studio. Siyafocus nje. Yeah, siyafocus. Put work. Wenze kabi phela mina sho ukuthi ngitshe ukuthi hayi cha mina ngispam dish sakho ke bhuti. So are you serious about Yeah. it? Wena nje uzoza kimsho ukuthi mawubhorekile nje uzizwa ngathi nje ukhanyele cha. Ngiright nje ngawe. Ngiright hayi kabi. What are you saying right now? Like, what are you saying? Who are you trying to impress? Ngiright Mina nawe. ngiyakuthanda Angimpress mfethu. muntu ukuthi Sithando sami siphuma kude. ngikhathazile Siphuma kateko. kude, sithando sami. Ngikhathazile ngiright nje ngawe. Ungimi la nje right Accept, ngawe. bro. And you No, know, I don't. The this fact must- is, Mhlawumbe usunentombi lapho akekho ufana naye. I won't accept. Akekho ufana nami. Ngiyamthanda lo mntwana, Hayi ngiyakuthanda. cha. Ngizizwa nayo. I just love But you. awuziniki Usene isikhathi sanje. boyfriend. Une-boyfriend? Yebo sengine boyfriend yiki. Yeah. It's over between you and her. So What she you trying moved to on. say? Iyanginika isikhathi Bro, sami. sit down. Whoa, Sit man. down, bro. Iyanginika isikhathi sami. Oh, bro. Iyanginika isikhathi Why you sami. fighting? Why you fighting? I'm not fighting. Ungambambi. No, why are you wena fighting? No, why you Mama fighting? Thandana studio les. Thandana studio Stop mina this. uphume kimi. You need to stop this Thandana acting. studio uphume kimi nje. Yeah. Ungiyeke. You need to stop this Ungiyeke nje. acting. Bro, cela ungangibambi. Phuma nje kimi. Yeah. Sithando sami, ngiyaxolisa. Angifunanga xolo lakho angidingi. Manje. Angidingi. Ungagudi. Let me explain for Noma ungaguqa nje uzobe uyimoshela amadolo akho. Hayi angisakufuni. Angisakufuni sengithola uthando olusha. Angisakufuni. Ngiright nje ngawe. I don't need the money, I need the help. I don't need you ke mina ngiright. Ngiright ngawe. I'm alone. You must Ngiright come to nje peace, ngawe. bro. Are you happy? Are you happy? Who, me?
Don't put me in this, bro. Ngiright ngawe hamba uyofa noSkrusru bakho laba abanye uthola intombi efana nawe. Wena ngaze mfana weChris Brown. weChris Brown. Hamba. Hawu nangilona. Hamba skri ngiright nje ngawe. Take the money, bro. Ngiright hamba. You need to take the money. Angifuni She's the one who's giving you money. She's the one. Hayi mina angifuni ngiright nje Bro, ngawe. she's the one who's giving you the money. Bro, don't talk, bro. Why are you talking? You're talking too much. Hamba. You're just making her. That's Hamba. you know what I'm saying. Hamba. To feel that way. I just love her. We've seen a lot of things. Over. I don't love you anymore. Experienced a lot of things. Now I we don't do love this you to other anymore. people. Why I used to love you, now I'm not. You fucked her hard and you ran. Bro, don't do this. Bye-bye, Just lagging off hamba. now. You have a Get girl hamba. now. I'm lying because I'm what? You just lagging out because I'm the guy is too lucky. fun. You know who I Inside of am, you. bro. You know who I am. You know who I am. Sana. Hamba. If it wasn't Hamba for me, Standa I said. would have fucked you up right now because Hamba. you used this girl. You fucked her. Hamba. After fucking her, just you love her, ran. Don't say it. She enjoyed Hayi it. At least ungangibheki she mina enjoyed ngiright it. nje ngawe. Come on. Hamba. Hamba. Take the money. Hamba. Come on, it is cool. Hamba. Awufuna Go. ukuhamba Go. nokufuna kuhambe mina kuqala. Go. Hamba. Go. Ginger. Hamba. Bye bye. Go, Chris Brown. Skri. Sana. Bye bye. Yo, bro, Hamba fuck you up, bro. Bye bye. Angisakufuni nje. Umthatha lo. Ngamthola khona la endleleni. But then uyacula shame. Hayi Hey, bro. ngiyaqula shem kodwa akahambi. Yo, don't do Akangeke me like that, bro. Akangiyeke nje ngomoya wesonto. Akangiyeke nje. Welcome, asasikhulumi ngani ngisi masekhona lo mfana lona. Hayi hey sister. Khawusamfuni ngempela mfana omnyanga ngisho 2 cents. Angisamfuna ngifuna nje nokuthi azayichaze. Yakhala la bhe wena. Sasikhona isikhathi sakhe sokuthi ayichaze manje asekho. Uzolibutha. Le Uzalicosha nje. Elibuyisele ekhanda. Ngiright nje mina ngaye. Ngiright ngiyabonga. Welcome, thatha uma sister mfake ebhasini simyise ekhaya. Hayi. Danko sister. Ngiyabonga. Yo angisakufuni. Yo. King Ginger Cream de la Cream ngintwana nje yaseKing Indlovu bafethu and this is Angisakufuni. Eish, it's going crazy. It's going bananas. Do the right thing, Mzansi. Make sure that you subscribe on this #1 channel. Also follow me at King Ginger SA on Facebook, King Ginger SA on Instagram, King Ginger on TikTok. Let's do the right thing. It's going crazy. It's going bananas. Love you, Mzansi. Another day, another dollar, another week. Uthani manje lo mfana? Ngiguqa ngamadolo. Take me home. Hey yo, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Got some demand to Mabuyu, Bambolulu, welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. Hey, what made you go to Why the Why the Why